Binda madoda. Hayi mekhamba nje ngathi Sundowns impela iyaphuma uChampions. Ngantshela ngoRulani Sundowns yakho uthi Sundowns ayisile team nje uthi iyo. Bebengeke babuye kule game. Ngeke ufike ushawe first leg, uphinde uzoshawa second leg. Mazongitshela ukuthi i-team enkulu la. But overall game Sundowns ibidlala i-highline namhlanje. Yabo ibhola bedlala namhlanje belingekho right because be expose defense. Most yabadlali bephambili bonke. And lonto biyenza uRonan Williams abe exposed kakhulu ukuthi azaphuma ayosiza ama-defender ubowathola kwi half line. Yabo mase beshaya counter attack labafana laba fast bane pace ama-defender beshaya nama-fouls lapha. Kodwa kunamathuba uShalulile awashwebile maningi amathuba uShalulile awashwebile. Yabo uShalulile since kwalahlala yaManchester namanje ngisasho Shalulile usenkingeni ngempela because ngeke mfethu ungitshela ukuthi uzoshoba leli thuba leli. Yabo le chance le ayisiyo yodwa le Shalulile ushwebile la. Awumazi unike nje umabasa leli thuba leli noma unike uMahopa noShivavira ngakora la uShivavira lo ecase noma ubani lombali uGonzalez angakora la uGonzalez uShalulile ushwebile vele aphasela ukhipha sithi kwathatha iManchester namanje ngisasho nayi iManchester iphethwe nayi iManchester sithi nje kwahamba iManchester azihambeli kahle phambili lapha kweSpringbok seSundowns hayi ziyakhala impela but ngifuna ukushayela uThembinkosi izandla bafethu azi abekho baningi abantu asebenzele record le uThembinkosi losho useshaya irecord omdlali oqala kwiChampions League uphuma kwiChampions League kabili isizini eyodwa ayikho umdlalo sekwaphuma kwiChampions League kabili in the same season waphuma esadlalelo noPirates in the early stages of iChampions League waphinde waphuma esedlalele iSundowns kuma semi finals ongitshela uba umdlalo osebenza lento buya nayo